Kanti lolu thando lwakho lunjani? Izolo ubungithanda. Macros. Ngimzwile amandi izolo. Bhoza. So, Macros. Inini kumele nenze lo msebenzi? Ngimzwile uAmanda. Ethi akekho umuntu ongaba nento engiyigqokayo. Akekho futhi umuntu ongaba nento engenayo. Bhoza yami. Hayi, sidlule lapho. Yazi, khona into ekade ngangifisa ukunitshela yona. Hawu, yini leyo bhoza yami ekade awufuna ukusitshela yona? Hawu, hayi, inzima le ndaba. Shuthi Wonke umuntu wangibiza uSifiso. Somboy. Nonke manje senizongibiza ngeboss. Ozongibiza uSifiso. Mshaya njengalo. Ngoba ngithulile shuthi ngiyavuma. I'm a boss. I'm a boss. I'm a boss. I'm a boss. Ish bhoza yami. Ncese bhoza yami. So, Hayi. It's okay, Majid. Vele. Sekwadlula. Nami bhoza yami. Yazi nami bhoza yami nginestori kade senzeka esimfihlo. Bhoza yami. Ish. Hayi ntwana. Khala kusona. Angizolizwa udaba lakho ukuthi libuhlungu kangakanani. Hayibo. Unentwana usahlala kade. Nasesikoleni ohlala le ntwana athatha labo phaqa laba samba. Thatha samba bona ntwana khala la. Oh. So, wena Zuma, kukusizile ukuba part of amathuba. I am a truth bhoza yami. I am a truth forever bhoza yami. Ozala. Yabona manje. Kekho umuntu ozongena phakathi kwethu. Thuleke kanjalo. Hayibo, sawubona. Sengihlale nawe isikhathi eside kangaka uzongibingelela manje. Ngiyaxolisa igama lami u-Atha wena sacela ukubuza ukuthi uba elakho. Igama lami ngu-Amanda. Ngiyajabula ukukwazi-ke Atha. Ngiyajabula ukukwazi Atha. Nami ngiyajabula. Awusho-ke Amanda, iphi boss? Eh? Ini? Hey. Ayi relax Amanda, ibhoza yethu sonke leyo truth. Angikwazi mina ukuthi ukhuluma ngani. Awumana mfethu. Hawu. UZuma awusho nje. Akukho ukudla noma inyama nje. Esingayidla namhlanje. Hey, bhoza yami. Asidli KFC vele kade sayigcina. Vele leya mnyama ave imnandi. He. Oh. Awusho. Before siyoyithenga. Awusho. Kona leyo KFC leyo. Imele. Oh, bhoza yami. Kulula-ke lokho. La ngezansi kukhona isikole ekuthiwa iKwaFica. Ngezwa Iy'ngane zithi u-KFC umele kwaFika. Ye. Wena wake wezwa vena. Igama lesikole. Liba. Igama lesitolo. Hayi hayi hayi. Oh, Nkosi kulula-ke. Vele-ke walibuka uzalo. Wamuzwa ethi uMbatha i-KFC imele iKethuthula Family Chef. Ye. Yazini. Ake siyeke i-KFC. Ngoba wena uyahlanya. Oh, Nkosi kulungile. Shuthi sodla isinkwa nophulula. Hayi. Uyakhuluma ke manje. Yazini. Asivele sami.